ngokamdali yonke into ekhona uyidalela ukuthi wena emhlabeni mayikujabulise ikuphumelelise ikwenza ube right. Khona izinto abakini abangasoze bakuthemba ngazo ungakafundi ukuzilawula wena. Uzokufundisa izinto ezimbalwa engazi ukuthi umuke wazenza khona into eyokhanya. Ngibingelela abakhethwa bonke endlini. Lo okhulumayo uBen wakaDlamini ekhaya kithi kuseSkhotha. Njenganamhlanje ngoba ngimelana ngize nobufakazi ngizobonga futhi izithunywa zase-arena zamprofethi uMagejageja zingisebenzele kakhulu. 2015 ngathi ngihambe noma wengane yami ngiye ekhaya. Bengumuntu obengakholelwa ekutheni indaba yobuthakathi ngempela into ezokwenzeka nakumina. Bengumuntu okhuleka kakhulu. Uyibukela kude nje lento noma ungakholelwa ukuthi iyenzeka nje? Bengiyibukela kude ngingathembi ukuthi iyokwenzeka kimi indlela ebengikhuleka nginokholo ngayo. Kwathi kuzoba kwakumhla 24 if I'm not mistaken 2015 ngifike noma wengane yami siqala ukuya ekhaya. Into eyenzeka nje eyaba isimanga kwangena izulu endlini yami but alizange lishaye mina, lashaya ired siso babili ekamereni. Kwangithusa lokho akuphelanga izinsuku zingaki ngiphuphe ngidla inyama lingiphathe kabi leli phupho kuphinde libuye ukusa akuzange kusafika ukuthi kwakusezintatha lapho kwakhona into engibhonqa eswini yangibhonqa eswini. Kwathi ngoKhisimusi mina kwaloyo nyaka ngavukela kumuntu owayesiza ngalokho kwezulu. uKhisimusi wami nje waba khona lapho. Lento lena kuhambe kwahamba ngoba kwabe ngathi uyangisiza yadamba ngaleso sikhathi but ibiloko ibuya zakhele mfowethu ibithi mayisifikele lento kube ngazuthi nginengane eswini khahlela ubone iminyaka. uNkulunkulu wami ungitshela ukube mina lento eyenzeka kumina Thixo ngizothi benginakho ngisizwe uyena uAyanda ukuthi angi-introduce ngoba naye wavuka wangitshela ukuthi engakaza ambone uMageja. Wathi umphuphile wamchaza kwathi ngelinye ilanga ehamba nabangani bakhe bafika la washo wathi hayi uyena lobhuti lo ebenkade ngimphupha. That is how waqala ukuzalana. Wayekade emphuphile umprofeti engakaze embone singakaze sizwe ngaye. Well ngiyacabanga wayelethelwe ukuthi ezosiza. Lento lena iqhubekile zakhele. Mangibala it's 8 years. Ikhona lento even efonini ibini mayisiyenzeka kuze nginama video bengize ngiyivideorize inyakaza lento ngoba ngathi mangifika lapha kwathiwa senze kahle sasheshe safika ngoba lento ibizozenza salumbo ukuze kusukele ingane yabantu engazothi ke mhlambi ihambile ayoganga ngiyangibuyela nelumba but ihambile lento yaqhubeka ibisingidonsa ngizwe isinye sibe ebhlungu kube ngazuthi khona nje ophakathi odonsayo ovuma. uNkulunkulu wami shwele ngizwa ubhlungu ngalendlela kodwa ngithe mangihamba kulezi 2 months back ngangeza kumprofeti wanginikeza angisiza ngakho kuze kube namhlanje bakhethwa ayikho into esanyakaza la kumina. Ishani izandla ngithi bakhethwa bengiwumuntu obekholelwe ekutheni angifuni ukusebenzisa izinto nginomuntu obe doubt aphathi emva kokuthi ngibona abantu ubufakazi bebenza kwenzeka izinto phambi kwami ngabona sengithe angizofakaza sekwenzeke kumina wangisiza umprofeti kangangokuba awekhe ngingenawo amafutha bengize ngihlanganise ngabona amaphupho ami aqala kwavela izinto zakhele okuwukuthi ngiyafisa kuphinde kucace kakhulu cause ngisaba ngisho ukuya ekhaya izinto engizibona emaphupheni bakhethwa ngiyavezelwa ngiyenzeka kwesinye isikhathi bengike ngithi noma wengane yami siphuphe iphupho elilodwa umuntu oyedwa okuwukuthi umuntu osemndenini wami okunzima ukuthi ngikholwe ukuthi ngaba uyena ongenza into kumina
Kodwa ngithi ingelosi zamprofethi Magejageja ziloku ziqhubekile nje ngoba beke ngithi ngike ngahlushwa amaphupho okuphupha ngidle. Hayi ngise ngiyasho ngithi hayi ngithola inkuzumalanga yomthakathi hayi chef uqobo. chef futhi uligcolisile ifridge lakhe hayi akanginiki inyama nje. Yo, Angidli inyama dele ephupheni ngiphuphe kodwa bese ngivuka ngishaya ioil. Ngizwe ukuthi ngazi ukuthi kontela ngize ngitshela ukuthi ngiphalazo wenyongo khona la uba bese nginikezile izinto ngaze ngayividorize lento eyaphuma ngaphalaza kwangazi ukuthi angazi noma kuphuma izibindi kwakubovu ngoba ngathi makusuka kuphuma ekamereni ngiqhasha ngayi toilet kwakuphuma amahloni igazi elaliphuma ngoba washo ubaba wathi lento kushuthi into efakiwe ngaphakathi kodwa ngokwazi kwami indlela ebengidla ngayo emaphupheni kushuthi lo muntu wayekade engishaya impela ngawo bluetooth engithakatha ngobluetooth technology yomthakathi ba. kodwa nje ubaba uMagejageja umprofeti owenza konke ngithi ungisebenzelile mina nimkholwe nimthembe uyasebenza lo baba lona ngithi umprofeti uMagejageja igeja lika Sembazo lisizile yami impilo ngiyabonga.